Sanibona, ngithembe niyaphila. Yimina umhlaziyi wamaphupho. Hope you will like, share, follow and comment to the page Izincazelo zamaphupho. Isihloko sanamuhla-ke ngikhuluma ngokuphupha udakiwe. Ukuphupha-ke udakiwe, ukudakwa ephusheni loko kuveza ubuwena bakho ngokokuvuka. Khumbula, ukuvuka kwempilo kuyaba impilo yakho futhi yasephusheni. Kungaba ukuthi ubhekane nezinto ezithile ngokokuvuka, iyaye ivele-ke leyo nto ephusheni. Yingakho-ke uma ubhekene nezinkinga uyaye uphuze ukuthi ukhohlwe ngazo ukuze uqhubeke phambili, kodwa azipheli izinkinga. Into eyenzekayo kuphela utshwala ukuze wena ukhumbule ukuthi konje inkinga isakhona, ngeke isuswe utshwala. Yingakho-ke abanye bayaye bavele badakiwe okanye balahlekile okanye benze izinto ezingahlamusi igazi ephusheni. Yingakho sithi lowo muntu ubhekane nezinkinga udinga ukulekelelwa. Number 2, ukuphupha-ke utshwala ephusheni kuyaba kaningi-ke. Kuyaba ukuthi kukhona isidalwa esahamba singahlambulukile, sinezinkinga eziningi, ingakho uhlezi uphupha uphuza okanye abantu abaphuzayo, okanye ubone nje umuntu ekhala edakiwe, okuveza ukuthi lowo muntu uney'nkinga ey'ningi udinga ukulekelelwa. Impilo yakho ayihambi kahle ngoba-ke isidakamizwa siyaye sivele njengento yokuthi it's a distraction ngokokuvuka kwakho, okanye you have a lot of things owukuthi awukhoni ukuzisotha ngobuwena bakho. Kumele kube khona nje isilekeleli okanye kumele kube khona umuntu okulekelelayo ukuze uphume ngaphakathi kwaleyo nkinga. Yingakho abanye-ke ngokokuvuka asebenzise isilekeleli esiwutshwala ukuthi akhohlwe ngey'nkinga abhekane nazo. Number 3, kuyaba-ke ukuthi uhamba namakhehla okungukuthi wayethanda utshwala, manje-ke kuyaye kube isixwayiso sokuthi uhamba nabantu ongukuthi bebephuza okanye bebebhema. Kumele uhlale uphinde ulahlele ugoloko, ungahlali nje kuphela ngoba khumbula-ke amakhehla into ewayeyenza nawe mengabe akufungethile okanye akukhungathile okanye akufukamele okanye nje aphila ngaphakathi kuwena okanye akuvikele ngokokuvuka kwempilo. Yonke into ebebayenza nawe uzoyenza ekuhambeni kwesikhathi. Ungaba umuntu othanda utshwala, ungaba umuntu othanda abafazi, abantu nje besimame, ngaba umuntu nje wokuthi wena uzithandela ukugqoka njengamakhehla. Kungenzeka ukuthi uma uhleli nje uyathanda ukuhlala nabantu abesebakhulile, people that are of your age. Awuzwani nje nokuhlala nabantu ukuthi iy'ntanga zakho, uthanda ukuhlala nje nabantu abesebakhulile ngoba labo bantu banolwazi ngempilo, banolwazi nje ngezinto ey'ningi ezingakukhulisa ngokomqondo, ngokwempilo and spiritually. Last but not least, number 4, kuyaba-ke ukuthi uphuphele omunye umuntu ngezizathu ezahlukile ngoba kungenzeka ukuthi lapho ekhona lowo muntu usindwa izinkinga zakhe, udinga ukulekelelwa umuntu owukuthi yena spiritually he's not awoke or she's not awoke. Yingani ngisho njalo? Kuyenzeka ukuthi mengabe umuntu engaphakeme ngokamoya noma ngokakamoya, izinto zakhe ziyaye zifinyelele kumuntu o-close naye. Mengabe loyo muntu umlingani wakho, umngani wakho, ilunga lomndeni okanye umuntu osebenza naye, uyaye umphuphele-ke loyo muntu mengabe khona into enhle ezoyenzakala, khona into embi ezoyenzakala, okanye khona izinto ahanjiswa nazo ezimbi ukuthi kumele umxwayisile ngazo. Ziyaye zivele kuwena-ke lowo muntu ukuthi usondelene naye ukuze ukwazi ukudlulisa umlayezo kuyena ngoba yena azikhoni ukufika kuyena ngoba-ke akekho spiritually awoke. Kuyenzeka ukuthi uvalekile ngokwakamaphupho okanye ngesimo nje sikamoya, izinto zikamoya zimphakameli ngoba impilo yakhe ihlangahlangene. Yingakho-ke sithi umuntu ngabantu. Nalapha-ke ephusheni mengabe kukhona izinto emele zidlulisiwe ngawe, nawe uyaye uphuphele omunye umuntu owukuthi akutshele ngokokuvuka ukuthi hey, ngiphuphe into ethize ngawe. Sibonke. Hope you like, share, follow and comment on the page and tell people about the page Izincazelo zamaphupho. Ngibonge. Chamako.